Bazalwane. Out of record. Sesibanele sokukhulume konke bazalwane. As nathi ukuthi uyi lecturer ukhulume konke. Lo melambri wenu nje kafishane nguye Richard Sibongo Ndubane. Ngiphuma khona emadadeni ngacomputer sikolo 20 ay 2018, yeah, 2018. Umncane la. Complete sikolo 2018, ngifeyila kakhulu esikoleni, so ngacomplete 2018, hallelujah. But lokho akuzange kube into le bayi obstacle kimi. Ngachubeka ngafuna sikolo, ngahamba ngofunda eVaal. EVaal ngifunde 5 years. Ngathi ngiyafika ngathola ukuthi kugcwele, bangi-offerisha i-course lenye, ngayenda. Then ngatshintsha from that course, which was graphic design. Ngatshintsha from that course, ngenda i-policing. Ngangena i-policing. Nyalo I hold a degree in policing. Ngigraduatile last year, na last of last year, so I'm a two times graduate. But amen, amen, amen. But ngizama kusho nje ukuthi into nento loyendako ungadimisela kuyo, uyakhona kuyena. As Bujohn sashilo ukuthi he's a qualified electrician, not by school but man made. Nami khona into lengitenda esayidini. For instance, I'm a qualified PSIRA instructor. I offer grade EDC, technically everything that has to do with security. Loko ngikwente after skolo, just a certain course ngayenda ngayicedza. Nyalo ngibhizi ngisita abantu ngayo for abafuna kwenta security. So nangabe ufuna kwenta security, ungangifonela. Even if useJozi, ngiyakhona kukwentisa from long distance. I mean, number 2, ngiyenda, since I said ngiyende graphic design, ngiyenda ama posters and a lot of things that has to do with graphic design. Not because lento leyo ke into lengibuke yona straight, just because like I allow myself to transition from this thing to this other thing. I believe that I'm adaptively, so everything I do make sure ukuthi ngiyayendisisa and ngiyenda ngoba ngihamba naNkulunkulu. I believe ukuthi uNkulunkulu angeke ndisihluleki. Yonke into loyendako watimisela kuyenda, uyakhona kuyenda uyicedze. Ngiyabonga. Ngiyabingelela bazalwane egameni likaJesu, amen. Yeah. Labaningi sebayazi ukuthi Policing. Okay. Ligama lami nguZizile labangangathi Sibonga kaNxumalo. Ngihlala lapha Thuli. Sikolo, oh, by qualification ngiyi scientist. By qualification ngiyi scientist. By profession ngiyi medical technician. Medical technician under i-discipline ye-clinical pathology. So angathi kumbe senginiconfusile Sinawo. into i-break down. Nge-qualification ngiyi-scientist, ngiyi-science, ngimajorishe biochemistry and physiology, and then ngimsebenzi ngiyi-medical technician, ngisebenza e-Lancet Laboratories. Uma uya esibhedlela bakudonsa ingati, bakuthatha iswab, ba noma yini sample batothatha emuntwini, bathi siyorana ama-test, banika thina. Ngithi lesimele si-check ukuthi une-malaria, une-TB, une-HIV, yabo, because angithi siyathi lama ama-test awekho uma sibabita ma rapid. I-rapid ngile bakendayo ne-clinic, sometimes nabekho sure, bese basatha ingadi. Thine si-operate le mishini lemikhulu, sito-check-a ne even manually siya-check-a, microscope, siyabuka kahle kahle ukuthi udliwa yini, yabo. So bese sitshela dokotela ukuthi lo muntu loyo udliwa imalaria, yabo, sibindzi sakhe sivithikile, sisasebenzi kahle ne-functioning bonke, ama-kidney failure, imichamo, konke siyathatha, siya-check-a yonke into, yabo. I-medical technician, sebenza e-Lancet Laboratories as a medical technician ku-clinical pathology, clinical pathology diagnostic, siya-diagnose. Amen. Amen. So ngi esikoleni ngiyole ngente i-BSc in science and then ngamajorisha ngawo lama courses lengimajorishe ngawo. And njengoba ngishilo ukuthi ngisebenza njani, ngendlela ngisebenza ngakhona, so into lenye lengiyendawo, ngiyi-director ecompany yami. So ngine company Igama layo Talk. Talk is the company, igama le company. So what I do, ngi-deala nge workers compensation fund. So ma services lengiwa-renderishako to company yami is ma claims ema injury on duty. So umuntu nemuntu lalimele, angisebenzi ngalo muntu olimele, ngisebenza nabodokotela laba ufuna imali yalabantu ababatreatile labalimele emsebenzini. So it's a whole hierarchy and yeah, ihamba nje nge-stage lakhona, but then esayidini lami mina ngisebenza nabodokotela labafuna claim imali kuma-company mabatreat abantu babo. Basically uma ngisebenzela sekungalimala, uma ngiyobona i-physiotherapist, kune-procedure lekumele lo dokotela ayilandzele ukuthi athole imali eLancet. So iba difficult for labo dokotela labaningi bakuthola kumsebenzi omningi. So mina ngiyi-middleman between dokotela nekhampani, ngiclaimela dokotela ka-labour ukuthi yeah, ikhampani yami yenta lokho. Ngiyo i akusi-side hustle, umsebenzi wami lomunye. Yes, so yebo, ngikole ngikwendawo lokho. Uma khona umuntu interested kwe-science, ngimi umuntu wakhona. Uma khona umuntu lo interested kwe-medical claim, ngimi umuntu wakhona. Ngiyabonga. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Sis, are we encouraged? Big time. Big time. Pressure is getting higher. Yeah, the pressure. Ne? Yeah, let's be encouraged. Vele ngente ngamabomu ukuthi sibe encouraged bazalwane. Mina ukuthi sendeni something. Sabe bazalwane ukuthi vele thine silindele usuku. Phela. So let's do something bazalwane. Let's do something. Isikhathi esivumelane ngaso ngale kitchen. Sesisondelile. Singocela ukuthi singa bafana. Yeah. One phela. Uthathaphi? Uthathaphi? Awedube. Siyabonga. Usatoyishaya ngishiya lokhu lokwentanyana kulokutenda ukuthi bangazula zulu la. Yabo nyalo uma siqeda kuvala inkonzo, lalela Davide, niyahlala lalela Davide la. Praise the Lord. Kuselele ngicabanga 5 minutes nyana lapha ngisho nabona basabhizi balungisa. So but sek right sinevala inkonzo. Silinze just few minutes. Sitophaka. I-announcement lekhona ukuthi sidoya kuyofola lapho kunetindishi, so sidoya kuyofola laphayana. Ngizocela bosisibala enkonzweni, ngiyacela shame, hayi kabi usisibala enkonzweni, sido assistana ngisho just for ma visitors wethu ba 11 abasibaningi, so just ma visitors ethu ahlale phansi, sibanike the ma plates ahleli phansi. Praise the Lord. Amen. So and then yeah, kulo ukuthi i-service lenye elandzelakho kule program manje ibona manje nesidingo sokuthi ngiyimemetele, oh, just because of adjustment of time. Here she is. Ah, so late. Second session was supposed to be 2:45, ne? Hey, 2:15, sorry. Yeah, it's 2:15. Second se ngani konakalanda inkosi ngasebhayi manje. Hayi right. Okay. Yeah. Kutoba ngale ya 2:15. 1:45. 1:45. Ufuna how many minutes ukuphumula? 25. Aw. Mayina kul aw sesiqala isikhathi. Ayi. Ayi. Man phela. uDavide. Isikhathi sokubuya. Aw. Okay, asendeni so ngoba kuze ukuthi singakhathali ne. And ukuthi inkonzo yentsambama video lo sibekubanza njani? Kuzothi inkonzo yentsambama siyiqale early. Kuya bekubanza itona namuhla ngento yakutobanza. So sicela ukuthi kuyabanza vele kune conference, yes. So 2:30, 2:30 kahle singahamba, sihlaleni siningileni sixoxeni la. Singahamba sidleni kudla. Sihlaleni sirelaxeni. Ningathathi le mali yami niyise le. Spa. Please, ngayise imali spa. Again ngiyakhumbula khona labaphethe imali registration abakayibhadali. Bakhona abafathi labaphethe imali registration bangabhadali ne. Ngicela nibuye nani nasesponsiwe nangi la phambili. Sesibuke. Cela sibuke. Sifuna le mali. Bakwati. Yeah, imali registration imali yekudla. 200.